Hey, nenzani lapha eNanda? Nithakathelani ingane? Nenzani? Niyakhunkula manje? Nenzani ngempela? Senithakathe ingane manje. Hayi. Sanibona bafethu. Niyaphila uthuleleni lo bingela. Cha, ngingaphi eNanda la kwaB. Ngize ngodaba la olubuhlungu nje lezingane ezincane. Ezibona isipoki. Isipoki khona la. Sipoki esivutha umlilo emehlweni. Iy'ngane ezincane. Ayi. Cha, bafethu. Ngingaphi impela eNanda nje kodwa-ke sino-anti la okuwuyena-ke umalumekazi umgogo wey'ngane ozochaza ukuthi-ke sibizwe ngani. Ngilithole ekuseni udaba la ngitshelwe ngodaba kuthiwa ngiyacela ukuthi angeke ngizobheka ngapha. Ngayibona-ke ne-video call ebirekhodiwe. Sorry, yabantwana bechaza into abayibonayo. Ngase ngithi mina ngiyathembisa ukuthi ngiqeda ukwenza ngapha eThekwini ngizobe sengiphuthuma ngize khona ngala ngizozwa ukuthi abantwana badliwa yini. Kodwa-ke abantwana sizobafihla bafethu ebusweni ukuze bengezovela ukuvikela-ke isithunzi sabo. Kodwa-ke asiqale nganangu-ke umama leceni kwami-ke. Sawubona ma. Yebo sawubona bhuti njani? Siyaphila unjani? Siyaphila. Siyaphila mama. Mina nguthuleleni mambana. Mina nguThobile ngakwaSithole la eNanda Newtown B. Yini enithakathayo la? Lutho asithakathi sinenkinga nje yabantwana njengoba ngila. Kunomntwana onenkinga ofundayo khona la esikoleni but angeke ngikwazi ukusisho isikole ukuthi kuphi. Lento imqala esikoleni ngelanga lokuqala wayichaza ukuthi kwenzakaleni. Okay. Ayasanganaka sajethi imoya nje emibi. Sekubuye kwaphinda-ke futhi esesekhaya lento yaphinda futhi nakhona yenzeka. Ubaba wakhe waziwa ngoba mina ngudadewabo kagogo wakhe. Okay. So njengoba ngilana ngimele ugogo wakhe usemsebenzini. Wasethi ubaba wakhe akakahambe kugogo wakhe ayokufuna ebantwini. Lo muntu ayekuyena wathi ubona igceke lingcolile lili futhi ubone ngathi abantu abagangayo. So thina-ke ngokudinga usizo sesithe ake sicela ithuleleni ukuthi ayibo nakho sinenkinga ngoba bancane labantwana sebekhala nangokuthi manje izingane zomakhelwane seziyasaba ukudlala nabo. Baze bayibiza ukuthi ayiwozani ngeke sinenze lutho sondelana seziyasaba. Manje ngoba sicela ithuleleni siyenzela ukuthi sithole usizo ukuthi lento ingaze isabalale bonke abantu beze bethi izingane zabo seyithelelwe yilezi ngane ngoba asazi ukuthi kuyini kahlahle sidinga usizo. Sicela nje usizo umuntu ongasiza noma yini ngoba uyayibona lento ukuthi iumoya omubi mhlawumbe ukhona okwake kwamehlela naye ongakwazi ukuthi nathi asisize kulabantwana. Bathi babonana abantwana? Umntwana uthi mayimqala lento esesikolweni uthi wayekade ephethwe isisu wacela umngane wakhe ukuthi ucela ukuthi amvalele isicapha ezolana. Uthi mayeselele uthi wamvalela umngane wakhe. Mayeselele wabona umuntu owumfana uthi umuntu wesilisa. Uthi onganamehlo kodwa uvutha umlilo uphethe ummese usondela kuyena. Wakhala-ke wahayeza-ke waze wathathwa impela esikoleni bamthatha bamletha ekhaya. Ayi asanganaka kodwa nje sathi hayi umkhuleko sakhuleka-ke nogogo wakhe sakhuleka ukuthi hayi umoya omubi-ke awupheli. Manje sekubuyile kwamphinda ngoLwesihlanu last week. Kwamphinda. Makumphinda uthi ubona endlini babe bodwa kugogo esemsebenzini. Makumphinda bathi babona kuwa yonke into endlini kuwama-rake kuwamaketela into esendlini nje yawa. Uthi kwase uthi esikolweni lo mntwana wathi mangabe amvalele umnyango ngenkathi ekhala sebona le ndoda kwakhona umntwana osondela kuyena omemezayo uthi wathi imoya na umntwana akasazi uthi wathi imoya kanjani. Uthi kwase kuqhamuka le ndoda-ke ngesikhathi esesho le moya-ke uthi waheza-ke baze bamlokhuza-ke bamthatha-ke bambuyisa-ke. Mase kumphinda-ke manje kwesibili esekhaya uthi kuvedane kwawizitsha kwawa yonke into. Wakhala wabaleka wacasha ngombhede. Wase udadewabo lo omunye wahamba obiza umama wamakhelwane. Mase simbuza yini uthi nayi le ndoda uyayikhomba uziyasho nomama wamakhelwane uthi ubeyikhomba ethi nansi ingilandela iza nomese kodwa iyavutha kodwa amehlo ayinawo. Oh okay. Yazi mala abantwana laba and lento kuyavela ukuthi imqala esikoleni. For the sake and the benefit of abazali nabanye because banezingane esikoleni. Asiwazi noma lo moya uqhamuke ngasesikoleni nezinye ingane futhi aziphephile ngoba kushuthi usesikoleni. Ngizocela singasifihli igama lesikole sesisho ngoba sizofuna usizo nomkhuleko mhlambe nakhona kiwe kuthana zesikoleni ngoba lengane kuyacaca ukuthi ithathe esikoleni lento ngithabo. Ufunda kephi umntwana? Ufunda esifuna imfundo babiza ukuthi number 9 kodwa isifuna imfundo esikhona la eNewtown C eduzane nje nawo uNewtown B. Oh, ngimba impela ngiyazi nansi phela mina ngangifunda la mina.
Oh, number 7. Ngangifunda number 7 mina ikhathi zethu impela nje 95 96 ithina sahlupha lapha. Yebo. Thina sasiphethe isikole lapha ngithi yabo bayazi ngangifunda nabo ithina yabo bayazi yabo. Yebo. Nansi number 9 la ngaphesheya. Yebo la iduzane. Ngizana ukuthi nalo ne-Department of Health nothisha omkhulu ba-understand ukuthi kukhona inkinga enjengale. Yebo. Futhi njengoba baze banibiza ukuthi mlandeni umntwana. I think vele nabo sebe-aware ngesimo esinjengaleso. Yebo ngoba kwamqalela khona impela. Yes, ukuze mhlawumbe ukuthi iphinde iyavela nakwabanye abantwana sebeyobona ukuthi kufuneka benzeni mhlawumbe ukubiza into njengemkhuleko ngoba siye sizizwe lezi zinto angithi yabo zibe kanje. Yabo nje khona abanye bebengicela ngapha kako-Harding sashawa yikhona-ke ukuthi katholeni ungabi nayo imoto yokuhambela abantu ngokomsebenzi yabo. Nabo iy'ngane kunje kunzima-ke kubona kunzima ngoba nabo sebethandaze bathandaza bahluleka le ngane futhi engathi kwangene ngayo kubona ingane ifamily yakhona iNazaretha ingane nje impela bathi nje uTubhani seyinkosazana ngithi yabo iyona engathi kwangena ngayo impela bayakhala ukuthi hayi alikho igama esingalibizile still kodwa yabo ngagcina-ke sishawa indaba ukuthi asikwazi ukufinyelela kubona yabo ngoba seziningi ingane eziaffectekile mhlawumbe nabo bazokhomenta lama ukuthi bazovela yabo but ngeke ngabona futhi bezama ukungibikela ku-WhatsApp yabo ngangazi namhlanje ukuthi wayesenda le-message noma mhlawumbe ufuna ukusho ukuthi sebalithola nosizo so engizama ukusho ukuthi-ke le moya ikhona ey'nganeni iyona futhi iy'ngane zethu ey'thinteka kakhulu kuyona ngoba ziwikhi phela iqinile thina siyakwazi ukuhamba mhlawumbe nathi yabo kiwe endaweni uma ngabe ninenkinga ekhaya but iy'ngane izona efuneka ngempela siyivikele ngaphezu kokuthi kuvikelele thina. Yebo ngoba nami ngisengathi mangabe ngimbuza yena umzukulu ngimbuza ukuthi lo mntwana uyakhonza yini uyasho ukuthi yebo uyakhonza eyingase ngibone ukuthi hayi kusho ukuthi umoya omubi ngempela mangabe kuumntwana okhonzayo. Yebo. Naye mhlambe naye ukuthathe khona esikoleni asazi noma kufika naye kodwa mawuthi uyakubuka kulomntwana wethu kufika uyena kusho ukuthi ukuthatha kulo ngoba umngani wakhe. Oh so unjani ekhaya mhlambe noma makhelwane Simo? Mina mangimbuka indlela beyiyona ngeke ngaze ngatshela noLokhoza ngatshela noNtando. Ngathi indlela beyona bekumntwana ophaphile nje uphaphayo gogo kumntwana nje ophaphayo nje. Kodwa manje usuyambona nje noma ukukhuluma naye noma uthi ayibo laphana ku wrong lungisa laphana umbona ukuthi nje ngathi uyamhlupha umzimba wakhe sewuyimzimba umntwana nje akusesuye lo mntwana lo esimaziyo. Okay. Ngoba ngeke ngase ngatshela ugogo wakhe ngathi uyazi usibanibani manje angisamboni ukuthi wenza kanjani. Mawuthi uyakhuluma naye ungathi nje uyamkhathaza ukukhathela umntwana yonke into ngathi uyasindeka nje. Angasola kodwa ngathi hayi kodwa ngiyasola siswami ngathi yilento esimenza lento sekumntwana ophansi nje. Sikumntwana nje ongasamqondi ongasesukela umntwana ekade simazi eqaleni. Okay noma ngiyacela cela nje usizo kubantu bakaThuleni balalele la sicela nje usizo ma. Yebo kubantu bakaThuleleni bengicela Nkosi yami ongasipha nje usizo mhlambe ukhona wake wabhekana nalenkinga esibhekene nayo kubantwana ngoba vele isikhathi esiphila kusona sinemoya eminingi emibi. Siyakhuleka siyazama kodwa ubone ukuthi nokukhuleka kwethu engathi asasizakali engathi awusakuboni nokukhuleka masuxekile uyabona ngathi noNkulunkulu akasakuzwa kulokho osuke ukucela. So bengicela noma sicela siwumndeni wasekhaya ukuthi sicela usizo oke wabhekana nalento yokuthi ingane ibona izinto ezikanje mhlambe kuyisathanizima sikwazi ukhona mhlambe ozothi yena kwamenza wasizakala kanjani noma mhlambe ona lenkinga kodwa uyalibona usizo ukuthi uyaqala uyathola manje usizo ngokuthi waye endaweni ethile besicela nje usizo nkosami noma ubani asikhethile noma ngaba bathandazi noma ngaba abantu besizulu sicela kubo bonke nje abangaba nosizo ukuthina ngiyabonga. Okay no siyabonga bapha oma wabo. Oma wabo basemakubo bahlala nobaba wabathathu ubaba wabo bazohlala. Okay omama sebeyazi ukuthi kunesimo esikanje ingaze ngicabanga ukuthi sebeyazi bazomana ngithi sebeyazi bengeke baba bengabatsheli ukuthi ngoba bahlali-ke nabo bahlala nogogo abalandu baba bahlala nogogo. Okay no kulungile siyabonga ma. South Africa esize ngakho-ke yilo udaba kasenelizwileke leli lwesathanism noma ngabe yini imkhovu whatever yini le evuthayo enganamehlo evutha emehlweni ephethe ummese ikhona-ke size ngakho la ekhaya sobona abantwana naba abantwana ngemuva but njengoba ngishilo ngathi-ke sizobafihla singabavezi ebusweni but-ke siyacela usizo ke noma ubani uthi yena ngakwazi ukuthi azolekelela
izandla sizivulile la njengoba sizocela abantwana usizo siyinhlangano ithulile ngokungabi nalo uthi esandleni but-ke ocelayo uyokuthola akucelayo uyomukeliswa. Yikhona-ke sikuzela ekhaya ucela abantwana usizo. Cha ma siyabonga siyayifisela nje inhlanhla ngathi bangavela nabantu abazokwazi ukulekelela yabo. Yebo, singabonga kakhulu Nkosi yami, siyabonga nje futhi kakhulu nokusukuma kwenu nizosicelisa nje usizo kwi-South Africa yonke, asikhethile noma ubani esilonge sithole usizo ngoba abantwana basebancane mabezobona izinto ekanje bazophazamiseka ngisho esikolweni. No, siyabonga ma. Yebo, South Africa simukele bona-ke abantwana-ke sike sizwe-ke kubona-ke from the horse's mouth ukuthi-ke yini le abayibonayo abantwana. Cha, South Africa-ke nabaka abantwana-ke njengamanje-ke simukele bona-ke sike sizwe-ke usizi labo-ke yikho nami ngithe nje angidla amazaza ngoba ngifuna ukubona kahle lo tikoloshe lo yabo ngoba awubonakali nge-naked eyes. Ngifuna ukubona kahle nje amazaza. So-ke abantwana basibabhekise ngapha-ke ukuzama ukufihla ubuso babo. Cha, sisemkhankasweni makukhona ongasilekelela ukusidonethela ngama-mask bafethu. Ongabe nje singabonga kakhulu ngoba ngabe sibagqoka ama-mask manje ngibabhekise ngapha singababoni ubuso but sitheke asibafihleke sibabhekise le. Ngizobamukela-ke abantwana-ke kakhulukazi uyena-ke lo ngasandleni sami sokudla okuyena ngathi unenkinga-ke. Akeze ukuzisho-ke nayo igama uzoyifihla igama. Sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Alright? Usho? Cha. Cha. Hayi khuleka sekufika uthuleleni, angihleni uthuleleni. Yes. Sithi sisho vumelana abantwana bezekima akusho mina kusho isisho esasishiwo uJesu ukuthi-ke abantwana bayikusasa lezwe nakulomhlaba so kufanele sibavikeleke abantwana ngayo yonke indlela esingamandla ukuthi sikwazi ukwenza. Yebo. Dadewethu ngicela ungitshele le ndodakazi kwenzakalani sisi wami? Ngesikhathi ngisesikoleni ngacela ngangiphethwe isisu. Ngacela umngani nami lo wayephethe ukhiyi ukuthi angikhiyele ngoba ngangifuna ukulala. Ngalala-ke bese kwaqhamuka umngani nami wayecula. Bese-ke wacula-ke shuthi wayetshela ukuthi ngiyayizenzisa ngesikhathi ngize ngilele. Kanti ngangayizenzisa ngangilele kwangempela. Bese waza etafuleni lami. Bese-ke endlebeni yami wathi moya. Bese-ke ngahayiza bese ngakhala ngathuka. Bese-ke ngakhala ngathuka bese ngabona umuntu omfana akanamehlo uphethe oyenziwe ngomlilo uphethe uMessi. Bese-ke yaphinda futhi bese ngayiswa-ke ekhaya-ke. Wathi usewami yena mhlampe into engidlile. Ngathi mina angidlanga lutho balokho bengiphikisa. Bathi mina ngidle something. Bese-ke ngoLesihlanu odlule yenzeke ekhaya futhi kwawa izitsha kwawa konke kusendlini. Bese ngathuka-ke bese umngani wami futhi wahayizela endlebeni yami. Bese ngathi mina mfethu uhayizela endlebeni yami. Bese wathi Nxesi. Bese-ke sama la sabuka ukuthi kuwe izitsha kuwe phihlikile kuwe o-anyanyisi nakonke. Bese-ke ngambona futhi loya baba loyana ngashuthi ngahamba-ke ngabaleka ngayicela enkomphethe kwasekhaya. Bona ngibaba mbonayo. Ulo ngangimbone esikoleni wenziwe ngomlilo wayephethe uMessi ayinganamehlo. Usumbona ekhaya manje? Yebo. Emva kokuthi uqale kwavele kwawezitsha nje? Yebo. Abadala babe khona ekhaya kwenzeka lonto ekhaya egcikeni? Cha. Nani nodwa? Yebo. Umngane wakho lo ohayizayo endlebeni uhayiziswa yini? Ukuthi wayethukile. Ethuswa kwakwezitsha? Yebo. Okay, ebusuku uyakwazi ukulala kuyalaleka? Cha. Kwenzakalani ebusuku? Ebusuku ngifike ngilale bese-ke ngazi bese kube into ehayiza endlebeni yami. Lokho ingakwazi ukulala. Bese-ke
kungathi ngifuna ukutsha ugogo ebusuku bese ngimvusa ugogo ethi ngilale naye. Bese ngasangenziki. Ukulala wedwa usuyasaba? Yebo, Aningakavala esikoleni? sisivalile. Iy'ngane uyakwazi ukudlala nazo ngasekhaya, omakhelwane? Cha baba, ngithi mina asihambeni adlaleni nosisi wami bethi adlaleni bese balokhu bengibalekele bethi bayasaba ukudlala nami. Bathi basabani bona? Angazi ngoba bayayenzeka phansi kwabe labantu laba engangifuna ukudlala nabo. Okay, saswami. Yebo. Ngicela nje uzicele kubantu base-South Africa usizo ongalicela. South Africa ngiyacela bafethu cela ningisiza ngoba namanje ngisasaba. Yebo. Uneminyaka emingaki? Ngina 10 years old. Okay, saswami. No, sithembe indodakazi ukuthi abantu base-South Africa bazovela ngayo yonke indlela abangavela ngayo. Yebo. Abakwaziyo ukubhekana nalezi zimo lezi, yabo, Yebo. esikhala ngazo. Bazame usilethela usizo ukwazi nawe ukuze ufane nabo bonke abantu, abanye abantwana, yabo. Yebo. Yebo sethwethu. Usukhala sisi. Ubani lo usisi wakho lo ngala? Yebo. Nawe uyayazi lento? Yebo. Okay, othi ke ngikhulume naye. Kunjani? Ngiyaphila. Uyaphila? Yebo. Usisi wakho lo omdala? Yebo. Wena wazini nama? Mina ngazi ukuthi ngesikhathi esecashile emva kombhede mase sacela umakhelwane wamama ukuthi asize mase aqhamuka wamthatha usisi wami maseke usahlala phandle elibele emkhomba lo muntu wangena kumina wazama ukungena kumina mase nganqaba mina mase wangena komunye umfana endlebeni yakhe mase lo mfana wagijima yogqoka ifoto la kaShemba wanqaba. Ubani ongena kuwena manje? Wangena nganqaba. Lena lo ongenamehlo? Yebo. Wambona nawe? Cha bangangambona. Wabona ngani sisi? Uyami usisi wami wangitshela ukuthi usengena kumina. Nganqaba ke mina. Ngahayiza nganqaba. Umfana lo nomunye na? Yebo lo munye umfana wangena endlebeni yakhe wayezama ukungena endlebeni yakhe usisi wakhe wamtshela ukuthi gijima uhambe uyogqoka ifoto la kaShemba. Wanqaba. Owagijima uligqoka? Yeah. Wabuya waba right? Yeah. Yo, wena kunjani ekhaya? Sekuyalaleka noma kwena nawe uyasapha? Kuyalaleka. Manje uzizwa kanjani njengoba usisi wakhe ephethwe yilento nje ayibonayo? Ngizizwa ngekho right. Nawe-ke ngicela umcele udadewenu usizo e-South Africa, ngicelele sisi. Sacela ukuthi South Africa nisisize ngayo konke amandla eninawo ukuthi ngicela nisisize. Yebo. Cha, South Africa ilokho neza kwethu abantwana laba engeke ngihlale nabo kakhulu but kusenizwile isimo esize ngaso la. Yinto angazi noma ubuthakathi noma isathanizimo kodwa into efanayo le cha usebenza endaweni eyodwa. Lilodi ground labo isathanizimo ukuthakatha esize ngakho la ukubhekene nabantwana senzile ukuthi umntwana ubonani siyacela noma ubani ongakwazi ukuthi ke eze azolekela lo mndeni kanza kwethu ukuze kwazi ukuthi ke kuphephe abantwana kulento ebaqalayo esingayazi ukuthi sizoyibiza ukuthi yini kodwa ke thina njengethuleleni sizocela abantwana nje ukuthi ke uNkulunkulu abakhumbule bakwazi ukuthi abantwana basinde. Ngingeke ke ngande kakhulu njengebhakede ngithi nje egameni lenhlangano ithuleleni mina Duduzo kaMkhwanazi ngiyabonga nisale kahle emakhaya.